bantu bami, hope niyaphila. Hope nganizami niphethe kahle. Sithi niqalile nibuka iyalo zami. Nginiyala, ngiyanibona niyajabula. Ngiyanibona uyazi kunezinto empilweni engamele ungayinqumi. Kumele phela nawe appreciate. Kumele ke nawe ube recognized. Ube recognition by other people. Uyazi kubalandeli bami in and out ngibathanda ngento eyodwa bangilalela. Futhi nami ngize show ukuthi cha ngiyabanikeza ukudla komphefumulo. Phela ngizami ngangazi ukuthi ngoba ngiqala lo mkhankaso ukuthi ngishuthele ama video ngefoni kanje ngihlekise ama followers ka Ankel akhona amanebethoni azongikopela bakhona orabishi abawosomathuba bakhona abantu abayoqhamuka bengidukisa bakhona abantu abayocreate izinto ezibhedayo bezama ukundukisa endleleni yamahlaya. Ngani zami ngicela bonke laba sebeqalile sebeshutha ama video nami ngefoni ngicela ningabanaki kodwa ngicela angifuni ukuyibeka kahle angifuni ukuthi baphoxeke kodwa ngicela the time beyipost izinto nivedele nibe busy nile abanye bawasha imoto zabo abanye bapheke bengawabuka ama-video abo babuke ama-video ka-Ankel ngoba uyena osungulele umkhankaso kufana nalento eyenzeka lapha ensimini yase-Eden uJehova eshilo ukuthi Adam musa ukufuka ubuka into ekufuze ngaba uyibuke musa ubuka into ezosuke iqhaqhazelisa umzimba uAdam oba nenkani wayibuka kwaphambana inkomishi wayibona sengasagqokile ngoba ningibona nami ngiqempile cha kuyashisa summertime ngenile abantu bami kuyashisa uyazi ngifuna uma ufika lo December niphathe kahle nibe nobuntu manaba umphuzisi omunye mayomiwe umphuzise umnika jabule uyazi ngicela ngabanaki labantu basefuna ukundukisa ingane zami sebeshutha ama video nabo ngamafoni baqale nini yini sebebona mina ngenza bese bayenza bona yini bengayiqala yazi abantu abamnyama ngeke ubaqonde banjani ngiqalele ngedwa nesebeyaphapha nabo sebenza amahlaya abhedayo futhi amahlaya baye ngoba ebheda abamnandi kodwa bahambe boxoxela ogogo wabo boyobona boyohleka ogogo boze babashayisa isikefe esinemfini sabo ngenzami ngiyabonga ngiyabhukwa kakhulu angifuni iqamba manga ngeke ngifele ngiappreciate kunina cha ngiyabhukwa ngiyabonga bafethu kubo bonke abantu abambhukayo Ankel ngiyabonga ngiappreciate uyazi ngijabule ngendlela engakaze ngiyibone ukuthi nibonile ukuthi amabhonaseni akumele niwadle hodwa kumele ningiphe nami inkosi ayitha Ankel in and out followers zami ngicela niqhubeke njalo kodwa please ningabalandeli labantu laba abasebeshutha ama video nabo bazibeni banifriendeni niphathe kahle engane zami mantombazane ngeke ngisho lutho namhlanje ngiphusha nje ukuthi kulo December ake singeneni kahle ake nomuntu ehlaba ngempama uxolise wena ake nomuntu ethatha intombi yakho kodwa uyiyeke uzifonele kusasa sibuye ekseni ungayibuzi iphuma phobe nothi hayi baby kulungile ngoba nawushibilekile kulungile nawe ngoba ushibilekile Hey, angilutho ngaphandle kwenu.
ya